Ngizolyo mfowethu. Mina ngithiwe kaselimile nje ithuku nje naphephezela. Nekukhombisa khona ukuthi hayi nginsizwa nami. Ngiyakwazi ukuthi nje ngingene ngifike ngishaya intombi. Ngiyashaya intombi. Uyayisha kodwa futhi awuqonyiwe. Shuthi usha ama-tweet. Hayi amatshitshi. Masilandela usiko lamaZulu vele kuphoqelekile ukuthi umuntu eqondwe yitshitshi. Yeah. Futhi ngiyakholelwa ukutheni umuntu kumele eqondwe yitshitshi. Angeke ukuthi uzohlawula into ongazi ukuthi kwangene bandla kwacila abantu sengiqakwazi sengikhipha imali nje ngazazi. Okay. Ayisithi ngidlale nomuntu wami ezobhuti. Yeah. Yitshitshi la impela nje ngqo. Yeah. Ngilale nalo ngeke ngisaqomizwa manje akusezile itshitshi. Akusabe imali. Awumele ulale naye, kumele uqale umqomiso before. Yenze lo bengacabanga lokho. George bengakuja manje akucabanga uqola. Kwa ngithi kuvukisa zoyoqola ngafuni. Kwananga umama ngilalile naye ngathatha umntombi wakhe. Akusamele ngiqomise. Okay, shuthi mawukuthi wena ke uzovuma ukuthi uwena ovulile inkomo kaMama. Ngaleyo ndlela kuphoqelekile ngaphandle ukuthi uyathanda noma uthandi. Phoqelekile ukuthi kumele umqomise. Nangu ubhebe ngiyamthanda. Umama ngiyamthanda impela. Kodwa ngamfice ngaseyintombi. Ngizosho phela ekhawuthi akusiya kakhombe abakubona ndale inkomo la. Phela abaki ngeke bakuvuma lokho nafuthi ngiyakwana lokho. Ukuthi uzoqonya intombi engaseziyona itshitshi. Ngiyamthanda nje futhi siphathene kahle ngangekho.